Welcome to SA Media News. If you are new to this channel, please subscribe, like, share, and add your comment to the comment section. Sanibonani mabhinqa, ungizwe umlando komkhulu untombi semntambalanga samqoma ngoba simthanda. Umshaya wendoda izikhuluma isiphethu. Ngithekile mabhinqa ngomhla ka-30. Lelo avike lizayo. Umhla ka-30 November 2019. Asiphelele eFosrola Stadium siyokwesekwa oshwi nomtekhala. Umlando walezi insizwa bafowethu awungabaseke ngeZama Afrika. Kanti ubani wathatha umaskandi wofaka eTavern, wofaka ema-university, wofaka ku-urban area, waphinde wazowufaka ema-clubbing. Ushwi nomtekhala. Ngafa ngafela ubala. Wawukuphi wena? Njengoba seniphapha nje. Ngithi ke mina kini kanza kwethu sekhuluma inkosi yenu ke manje khuluma ukugcina nje. Inkosi yamabhinca vele ikhuluma ekugcineni. Ngithi ke mina ngomhla ka-30 amthikisa atholakala eFosrola Stadium egate-ini asiphelele sonke khona. Senze isiqiniseko sokuthi siyayiseka lezi insizwa. Ngithi liphatheni igoli bafana bakithi. Mina itheku ngiliphethe. Awukho umcimbi ozodlula okashwi nomtekhala ozoba segoli jikelele. Ngithi sonke masiphelele khona ngoba sikhathela amavukela mbuso. Insizwe singazi ukuthi iyayibukelaphi, yahlabana kuphi, yakalimisa phi iduku. Asiwazi umlando asiyazi yayishelaphi, iqhamukisa izosika amantshontsho nje la kumaskandi. Never kuze kwenzeka lokho. Into ingane zakwethu asiyiphathele into yethu, siyabonga mfoka amanyathe, siyabonga shwi, siyabonga mtekhala ngane zakwethu lubambisana kwenu. Ngithi ke mase isikhathi senu somlando manje lesi. Ngoba lezi insizwe ngiyithanda ngoba yakase zithuke umuntu. Ayikase zixabane namuntu. Kopha zishaya ingoma nje kuphela. Ngishibonga zabo imfishano ngathi umthandazo wokudla. Uza sebethi nje ke, ha, engabe wangifunani wena. Sekuphelileke njalo. God bless our food. Amen. Shwini umtekhala festival. Agoli siyabhala thaqa itheku igoli nekathi netheku livalwe yimina ngengizwe umchulu maskandi festival. Ngonyaka ozayo ke ngizobe ngenza udoto wokugcina ncinci. Imini inkosi yamabhinqa. Yebo, ningayinaki ihlathi zami. Ihlathi zami ningayinaki inhlobo. Ngoba sibaningi sinezihlathi enkandla. Onjoko bayahlosa banezihlathi. Naye lo unezihlathi engawo uyalikizela ukukhulumeki, akuthuleki, akuculeki. Izihlathi lezi ziyalikizela. Yini na sahleka indoda enezihlathi ezinkulu. Sakhixabezwa ke izihlathi ke lathi manje. Ningakunakike lokho kwezihlathi kwengane zakwethu. Engikushoyo ke mina ngithi ke amabhinqa onke awaphelele lapha ke eGoli eFosrola Stadium. Ngizobe ngikhona uzongenzani? Uzongenzani ngoba yimini inkosi yamabhinqa? Hayi ungenzela ukuthi